Ngeke ngisabingelele bakwethu, kade ngibingelele, seku-late kakhulu. Sihlale nje odabeni. Uthe mawukhuluma e-stage wakhuluma nanokuthi uzibone as uSifiso, umbone as a father figure empilweni yakho. Ngicela nje ungiphe leyo ncazelo encane nje ukuthi after ke manje le father figure isihambile emhlabeni, impilo isale eyanjani kuwe? Mfethu, ngifuna ukuqambela amanga. Ngiqale ukubonga kuqala ukuthi umndeni wakaNcwane ngewomncinyane ukhumbule ukuthi ngeke ngadlula nami emseni ukuthi ngizwane nobaba uNcwane, ngiyabona. Uthe baba uNcwane esihambile, mina ngifuna ukutshela ubuhlungu bokuthi even emngcwabeni I couldn't stand ukubona nebhokisi, ngiyabona indlela engangilimele ngayo. Abantu abaningi bayazi, uyazi yaphuma ngisho iphepheni laseMlazi indlela engangilimele ngayo, beyilandela noku-Facebook ngibhala ukuhamba kwakhe. Ngibonga into eyodwa mfethu, ukuthi washiya amagama. Njalo uma ngizibone ngathi ngiyahluleka, ngikhumbula la magama angishiya nawo ukuthi okusalayo wena uzoba into enkulu. Mfowethu, namhlanje mawubheka, angicabanga ukuthi mawu-scroll efonini yakho ngeke u-scroll kawu-5 kuma-status zabantu ungabonanga ubuso bami. Abantu, umyalezo engiwukhulumayo kuma-social media, kwi-radio, namhlanje sengikwi-radio, Ukhozi, ngikukhozi namhlanje, into engangayicabangi mfowethu. Nginey'ncwadi ngu-number 2 e-South Africa, ngi-compete no-Trevor Noah mfowethu, yabo. So ngizama ukuthi-ke mfowethu ngabamba amagama awasho, ngoba mina ubaba uNcwane ezoshona ngeviki elilandelayo, ngangihamba naye the previous week siphuma eGcuwa. Ngathola ithuba, saze salala, sabhukha indawo, salala. Elokhu ekhulumile ethi ungalokhu udabukisa, kwakumele udlule kule nto le, wena iyoba isibani le nto le. Ngangingam-understand ngaleso sikhathi, ngisaba futhi ukukhuluma ngendaba ngoba ngangayibhali nencwadi ngaleso sikhathi. Kodwa namhlanje mfowethu, ingakho la engihamba khona, even nakwi-Steve Harvey TV show, ngathi uma ngenza i-documentary ngalimention igama lakhe mfowethu. So kubuhlungu kukho kunjalo, kodwa ngibonga ukuthi emgodlweni wakhe wakhetha ukukhipha amagama, wawafaka umgodla wami, ngihamba nawo mfowethu. Eyi, eyi, eyi mfowethu, hey. Hayi no, asibonge kakhulu bhuti, sicela sisazobonana futhi. Ngiyabonga kakhulu. Yeah.